Ngicela ukuthi ufise ikhekhe mina sisi wami. Ikhekhe? Ya, ngiphila ngalo. Uyahlanya uyakhanda. Serious. Njengoba ugula nje uzofuna ikhekhe. Yebo sisi wami. Hayibo. Ufuna ungithelela? Ngeke ngithelese ngiphila ngani. Hey bhuti wami uhambe la ungaze ungithelele nje ngokukhwehlela nje. Ngixolise, sisi Cela wami. uhambe, hamba. Sisi wami. Hamba, cha hamba, hamba. Hamba, hayibo. Ngikucela sisi wami. Hey, cha hamba. Kulungile. Hamba. Hayibo. Hey wentombi usho ke ubezofunani? Uthi uzofuna ikhekhe egula kanje. Hayibo. Khekhe. Hayibo. Omningi ngani? Hayibo, enje ufuna ngithelele na? Kanti ufuna njani? Hayi ngeke noma kuthiwa uyagula noma kuthiwa akaguli ngeke nje ngize ngikwazi mina. Hayi hayi. Bona. Hayibo. Njani? Siyaphila. Angisawazi mfethu. Ngikhona. Sosingeze sithukile khuluma. Eh, Ngizokubona. Manje awusho wefethu. Khona umuntu ojola naye ngala? Eh ukhona buzelani? Ngoba lo muntu. Uma yogathi. Hawu uma yogathi lokhu kidnap abantu. Kidnap abantu. Uma yogathi udila namantombazane. Ngoba mina ngithe uyasebenza nje. Iwona umsebenzi wakhe loyo. Yabo uma yogathi shuthi ungenza isilima kahle kahle. Hayi kanti ungenza la kumina mina ngikwenza isilima. Ngizowenzani kwena? Hayi mina mfethu ungeza mina ngakuphatha kahle. Yazi-ke nangebhadi ushwebile-ke. Hawu why usho njalo? Ngoba awubukho ufakazi obuphethe. Awukho ubufakazi. Ukuze kukhombise ukuthi ngingakuphatha kahle. Kufanele ngenze njalo. Beqala ulethe ubufakazi. Ayo right. And enye into futhi bengifuna ukutshela yona ngoba uthi udinga ufakazi wathi zonke izinto lezo. Mina kade ngikhona la uma ugazi kade kidnap khona amantombazane lawo and ngikwazile ukuthi sibuye nawo. Letha ubufakazi phela. Akhuleka. Ngizofika nomngane wami uMasiphela. Umuntu ozokuchazela sonke isitori. Ukuze uzobona ukuthi mina ngizokuphatha kahle. Kodwa niphatha ubufakazi esandleni. Mana, kanti yini ubufakazi? Ngiyeke phela ngizowazi ngani ukuthi uyamhlohla hlampe. Hayi right. Siyobonana uma sibonana. Sale kahle. Hello Nkanyezi. Njani? Okay, mfethu yazi ngicela ukubona phela namhlanje. Ya bengicabanga ukuthi sihlangane la kulamashawa lawa la ngakini. Hayi noma ingo-two kanje. Hayi, okay. Bye bye. Chomi, njani? Ngiyaphila Chomi. Eh Chomi yazi ngifuna ungenze into elula la. Ngifuna uye Nkanyezi yabo. Use uzomfica emashaweni yezwa. Okay. Ngifuna uye kuyena like uzomshaya ngeprank. Mbuze ukuthi unayo intombi yabo, ba igama layo into ekanjalo yabo. Yeah, ngifuna ungenze lokho. Oh manje into ozonginika yona Into enjengani mhlampe? hayi noma imali nje Chomi. Hawu, sungaze ungikhokhise ungazi. Hayi bo. Yeah, nothing is for mahhala. Hayi wena. Eyi, malini mhlampe? Eh? Malini? Noma 10 rand. Manje awusho nje semisa kanjani indaba yaThemba? Lo mngcwabo phela, kumele siyodla phela manje. Hawu. Kade sawagcina amasaladi. UThemba afuna ukuya esibhedlela. Wenza kahle phela engayi esibhedlela akafi. Ufuna ife leya nje, mina ife. Uyazi ukuthi uphethwe yini uThemba? Uphethwe ingculazi. Awunayo sure usodokotela wena. Uphethwe ingculazi loyana, ile nto ukuthi alisebenzisi ijazi. Uphethwe ingculazi izombulala futhi. Ngathi before imbulala ngiqala imenze ibe mngaka, izace ifana naleyo mjida leya uthiwa uMasibheri ubamba inkunzi zace. Oh. Loyana akuze kube ngathi wazalwa nayo ingculazi. Yazi kodwa engicabanga ngawe mina. Ucabanga? Lento kade yenza uThemba ngicabanga ukuyenza mina, yabo? Ucabanga ukwenzani? Qeda ingane zabantu. Yeah. Hey, welcome to Ngculazi boy. Uzozaca. Akhona amajazi. Eh baba, ijazi liyaqhuma ijazi. Uzomithisa, awusebenzi, hlezi uhleli nami la, noma udlala nomkhaya wakho lapho uzoyifinza ngani ingane. Uzokhama iy'nkomo lapho inuka ubisi. Uzowabhanqa. Wabhanqeka. Wabhanqeka amajazi akho. Bothi ngeke aqhume yini. Phela le mpahla le mase strong kakhulu. Liyaqhuma ijazi. Imali kusho bathi angisebenzi mina. Awusebenzi. Yeah. Usebenza. Njani? Ngiyaphila. Babes. Uznayo intombi? Ya nginayo. Gama. Uyena. Avuthi yazi ngi-serious la ngifuna ukwazi igama. Anele. Oh. Manje awuhaleli ukuthi ngingene esikhaleni sakhe? Ngizwanga? Awuhaleli ngingene esikhaleni sakhe? Ngizwanga? Ngithi awuhaleli ngingene esikhaleni sakhe. Hamba otshena yena hayi mina. Hawu. Ubona ukuthi uzophendula athini. Ngikhuluma nawe nje mina. Ngikhuluma no-Anele. Ngazi. Njengoba ngithi angazi angishongo ukuthi oh. Hawu. Mfethu ngicela uchaze into ezwakalayo. Chaza. Ha. Chaza. Hawu. Angifuni ukuchaza ntombazana. Hey, lo mfana uyagula ekhanda. Chaza indaba ntombazana. Hawu yini manje? Hawu. Eh, nhlanhla noma ibhadi leli. Hayi yazi mfethu ngiyakubona. Ngiyakubona usahlanya. Le ngane ithini? Awazi usebenza phi wena? Usebenzaphi? Awazi? Hlezi unganamali wena. Hlezi unganamali. Uma ungadla ama-chips owaphiwe, uhlezi uhamba wedwa nje. Sebenza Chestnut mina awazi ubona. Ayibo, Eh? ayibo. Awazi ubona ufaka iskipa. Usukhohliwe. Siyazi phela ukuthi ugogo wakho wayesebenza ka-Trustnet wahamba wanciphisa iy'kibha wayigqoka. Phela mina ngiyakwazi. Awusebenzi nje ka-Trustnet. Ah okay. Ungahlanyisi. Hayi kulungile uma usho njalo. Kodwa lento iyathemba. Ungayenzi, angiyiphasisi mina. Kodwa uma ufuna ukubona ngomopho, you can do it. Wazi ngisho isingisi manje wena. Hawu, uyangazi nje nawe. Usazelaphi isingisi? Phela mina ngafunda mina. Ngiyafunda, hayi ukuthi Hayi ngafunda. bona ngiyafunda. wona isikole ngathi wasibalekela nje wena. Angisibalekela sidalo-ke isikole. Funa ngifane nawe. Hambe ngigqoke iy'kibha zako-Trustnet. Nako-Trustnet wawuze ukhulunywe efonini walibamba uthi hawu isikibha saka-Trustnet. Awufuni sibuye esikoleni? Sibuyele esikoleni. Ah. Sonza esikoleni. Awuthi awubona isikole sifuna kanjani? Hayi, kodwa isingisi ngiyasazi mina isingisi. Mangathi wena Azi ngithelele bhuti ubisi. awusale la bhuti yazi. Ngobulala iy'ngane manje, uyoyiqeda. Angisali. Yes. Safuna ukuyocheck intombi yami ngapha bhuti. Hamba oqeda iy'ngane. Mina ngineyami intombi, shaya ikhekhe lami, phume kanje. Ngishaya ngedwa futhi. Uthemba wathi uyangibangisa, washweba. Hamba-ke bhuti waka-Trustnet ongasazi isingisi. Manje awusho Dola mfethu, uma ucabanga lo mjita mfethu ufile mfethu. Awu mfethu ku-obvious mfethu ukuthi ufile lo mjita. Mfethu banesono dala abantu ukuthi badubula umjita mfethu. Kodwa mfethu awukho okungafiki mfethu. Eish. Awu le ndoda. Ayi etsotsini bafethu. Sure. Correct. Sit down mfethu, umuntu aphathekile kahle. eyi. Hawu manje bafethu kwenzakaleni? Speech udubuliwe mfethu. Eh, Asazi noma ufile yini. ayi zimbi lezo indaba ke lezo ishoyo. Yeah. Bapha asambile sala bamdubulele khona bese kuqitshiwe cabanga mfethu asazi noma kugqiba igazi noma eyi. Manje ke itsotsini izokwenza njani ke? Iya retire noma iyaqhubeka? Iyaqhubeka ndoda ingakhwitha kanjani mfethu? Hawu. Yazi mina kodwa khona umuntu engimsolayo ngale nto eyenzakalile. Ba Kodwa nawe ngiyakusola. Wena. mina. Hayi bo bafethu mina. Mina ngisola ukuthi wena ubuwazi ukuthi lento izoyenzakala kuSpeech. Hayi bo bengazi lutho mina mfethu, ngisanongisukela. Lalela-ke. Uma ukuthi lento nawe u-evolve kuyona. Nami phela ngisiphethe isibhamu ndoda. Thina sinendaba nesibhamu sakho thina. Uyazi Ngisho ukuthi ungasiphatha. mina sakusazi ikhanda manje igcwala ama-popcorn la phansi. Ncese mngani. Short. Kodwa yazi wena ungalokhu ukhala nje, ungalokhu ukhala. Bheda ngithole omunye umuntu ozothandana naye ngoba vele lo kade kushaya nje ekubhonya. Kodwa awuthi umkhalele wena nje shame ngabe ngi-happy kabi. Chomi abantu abafani. Abantu abafani Chomi. Kodwa nje uSpitro Ncese. Hey, nami indaba ngilokhu ngithi ncese manje. Wena Hawu Chomi. angithi ngiyakutshela ukuthi wena okwakho ukuthi ushiye uSpitro phansi. Usesonile usonile vele ufile yabo. Ukuthi sizohamba kahle. Ozokusaya nje aside akasekho. Uzotholela umuntu ongcono nje. Futhi ukhona no ulubalo mfana wakaShandu isho. Chomi ngihlala nalabo bafana mina. Ukhona yena kekeke. Kodwa Chomi ngeke ngiyamkhumbula uSpitro. Ukhumbule phela ngalokho kade bekubamba bungekho naye. Chomi mina ngisambe ekhaya ngeke. Sifuna ukuya ekhaya ngiphelezele. Tamam. Izovalwa-ke phela itsotsini mase sekunjalo bafethu. Mase singasaphelele Phela ivalwe phela. besibhamu phansi ndoda. Kho sibhamu ngizosibeka. Bese isibhamu. Angikabi nini. Kho sibhamu ngizosibeka. Qala wena. Ufile manje ubrazo la ngenxa yakho. Washa kuthatha msosha Wena iplani. awuthule wena ngoba ubungekho. Mm. Awuthule. Washa ngathi bungekho Awuthule nawe. wena. Awuthule. Kungekho yini wena? Lo mjinto uphethe isibhamu. Okay. Ubani isibhamu izolo mina bengisiphethe bengizokwazi ukumsakaza lo Usiphethe mjinto. isibhamu. Bungekho yini wena? Besingekho kumina isibhamu izolo. Bungekho yini wena? Bengikhona nangumuntu ebephethe isibhamu. Oh, Ebengakwazi ukuvikela ibrazo. Bengakwazi ukuvela ibrazo. Ubungalivikela yona ibrazo. Pho, Wena sithatha uthi ngani isibhamu? Yebo bosithatha ingane kumina. Nawe bosiphatha ingane yesakho. Basiphatha ingane sakho. Mina uyazi Usana ukuthi ukulima izonzakala lento. Usangiblame mina mfethu. Mina bengazi nami. Nami bengazi. But wena ubuphethe isibhamu wena. Bengisiphethe angiphiki nawe nawe bongasiphatha. Bongasiphatha nawe. Ngabe sa celebrate bafisa siqhumisa ibhamu phezulu bafethu. Celebrate ukuthi Sebenza ibrazo amaphilisi ushonile. amsimba yini wena? Uyabo ukuthi lento imayelana nawe wena. Okokuqala mfethu asazi nokuthi ufile lo muntu sifice segqitshiwe lapha igazi noma Ku-obvious bekuyini. mase kugqitshwe igazi ukuthi lo muntu ucwantile mfethu. Asazi lokho mfethu asazi. Ayikho iyenza. Sicwantile sicwantile umuntu ngeke simvuse ngeke sithathe izandla zethu aziwona umagic ngeke sifike simthathe simvuse kanje sithi vuka speech. Siqhumisa ibhamu phezulu bafethu. Wena kahle lo ifunayo wena kahle kahle ubufuna kuqhunyiswa ibhamu. Futhi Mekhona ofile phela bafethu uthi ngiqhumisa ibhamu phezulu. Unjani? Ngiyaphila. Manje usho-ke uhamba kanjani? Hhayi ngifikile laphana, ngifice loya mfana. Ngazama-ke yabo nawe. Hhayi wavele wanqaba umfana wabantu. Walishoda igama wathi u-Anele. Anele. Bengamthembi uKanyezi. Hhayi loyal mfethu, loyal. Bengamthembi bani. Manje mfethu wenza kanjani like ngijamile. Hhayi yena umchamanga ngikhulume kahle naye. Ngizokubona-ke. Sure. Kwenze njani baba? Sishonelwe la mfethu. Kahle kahle angazi noma sishonelwe ngathini kodwa yabo. Manje mina ngihlanganaphi? Hawu bengizokutshela mfethu uthe tsotsini mfethu ngathi sizoma mfethu. yabo. Hlanganaphi nitsotsini mina? Ngithi ngiyanibamba inkunzi. Hlanganaphi nitsotsini? Batshela mina. Bafethu. Fana ngabe nife nonke futhi. Ha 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 le ndoda ethu. Hayi bengifuna ukutshela mfethu ukuthi uSpeedo mfethu asazi noma ufile noma kwenzani Akafe. yabo. Akafe phela. Akafe. Asihlangani noSpeed uthini? Ufuna ukudla amasaladi. Soze emngcwabeni. Sihlangane. Akafe. Nifuna ukudla amasaladi? Sudla amasaladi. Ayekho amasaladi enizowathola. Hayi phela akafe phela. Akafile. Good masingathola akafe. Pho into umtshela ukuthi ngishonele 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 ngenzeni? Ngithe mhlawumbe sishonelwe mhlawumbe asishonelwe. Ngisholo Ngenzeni lokho. pho mina? Hayi phela Decide ndoda ukuthi ungangijwayeli ngizoshonela. mina kabi, ndoda ungangijwayeli kabi mina. Ngisele umngani wakho yezwa. Angazi ungihlohlela mina esipam. Hlohlela wena. Khona uzokwenza yini? Uzongenzani ba? Sindela uthi uphethe isibhamu. Sungikhohliwe. Angikhohliwe. Bama awuna nosila ngiyanqina nonke phethe anginqini nonke. Phethe isibhamu angisiphethe anginqini. Oh usinqini. Asibeke ibhamu la manje phansi. Zikhale. Zikhale. Funa ikhale wena. Uyabuza. Fika ney'ntwana la, intwana wena. Uthi ngishonelwe, angihlangani nalokho. Umuntu ana energy mfethu yokulwa njengoba nifuna ngilwe. Sek. Yini nkabi yami? Ya nkabi. Yini nkabi yami kwenze njani? Ihamba kahle nkabi yami. Hey, angikho le ndoda iyangishaya le ndoda. Hey, Ubani uSpichocho? hey Spichocho futhi Nkabi yami. uyangishaya. Buka phela nkabi yami. Hey mfethu wangishaya lo muntu engi Buka nkabi yami. Thanda ngigiye. Thanda ngihlabe kabili. Okay. Thanda ngihlabe kabili. Hawu manje. Hawu. Yaqethula le nkunzi. Qedile ngaleyo nsizwa leyo. Angizwa. Qedile ngaleyo nsizwa. Hey, Sikhuluma nje kuyimanje sihamba phe kwayo. sihamba phe kwakho. Sihamba phe kwayo kuyimanje. Nkabi yami. Ngcono nkabi yami ngibulalile nje iyangibhonya le nje. Imali nkabi yami. Awungibeke esitorini. Kwawenze njani? Nkabi yami. Ngakudlula intombazane idlula la. Ngayibiza. Ngayikhuluma nayo mfethu. Ngantombi yakhe vele pho. Angisho intombi yakhe mina. Ha. Hey, mifika intombazane ifika imtshele isoka lakhe leli. Hey. Ifike imtshele. Ifike kimi. Ifike ngihabaze ngempama. Hayi. Beze ngiphose nangale. Hayi bo. Engishaya lo muntu mfethu yazi. Kanti wena umtshelanga ukuthi intombi ayibhale ukuthi yabani? Ngamtshela ngathi mina yakho belethe emhlane phela. Hey, iyakujwayela lo muntu. Kuyimanje. Hmm? Kuyimanje kusabuhlungu. Eh kusebuhlungu nje kuyazwela. Hey, Awuyingani eklinikhi? hayi clinic ngizoya kabi yami. Ngizoya. Nini? Ngizobona kusasa kabi yami. Kodwa-ke hayi nkabi yami. Ngenzela uzokutshela lokho okushilo. Alright. Sengizokubona nkabi yami. Sharp kwami. Alright. Correct. Hayibo. Speech on lo. Ngoba ngithi lokhu kuthiwa ufile nje. Sawubona bafo. Ya. Ngoba ngithona kuthiwa ufile nje ufunani la? Mshanami. Indaba. Uqala usungibonile yeso. Mhm. Ngatshela umuntu yeso. Ngobani manje? Yebo ngatshela umuntu. Ngobani? Ngise futhi hamba hlala fast. Washo nje ungibonile uzokhala. Yeso. Ngiyaxolisa, Hamba. xolisa baba. Tshela nkabi yami. Nkabi yami. Yaphila. Yaphila nkabi yami. Hey, nkabi yami. Inazo. Nkabi yami ngizokutshela indaba eshaqisayo la. Indaba manje. Cwatile isipitho. Hawu. Wambulala Spitho isipitho. Hawu. Indlela engijabule ngayo. Hawu, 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 hawu. Hawu. Jabule kakhulu. Hawu, mina. ungempela nkabi File yami. Manje sophila kamnandi manje. Ha nto noma ukuhlukumezeka. Hey ukuhlukumezelwa mfana luyana. Hawu Hayi, sihlukumezeka ngeke, mfana masihlukumeze sihlukumezeka strong. kakhulu futhi. Kakhulu. Eh, nkabi yami. And wathi intombi yakhe ngiyayithatha manje. Sunguyami. Le le le. Liyona lena. Hayi nkabi yami, hayi thatha nkabi yami, hamba nayo nkabi yami. Hamba nayo. Ibhadi futhi. Thatha. Hayi thatha nkabi yami. Hayi then nkabi yami. Hayi, kodwa ngathi awukho right nje, zishapha. Ngikho right ngalo ndlela nkabi yami. La kusazwela. Eh, nkabi yami. Inhlungu sesekhona. Hey wangishaya umuntu wangiphosa ngale. Hayi wakushaya ngempela nkabi yami. Hayi. Asambeni ngepe nkabi yami. Uyavela wena. Bengishayele indawo nje nkabi yami. Asimashe. Yazi lethi la khona indaba eyihambayo njengempela edumayo. Ngazi noma seyifikile yini kuwena. Zithini? So mfana lo ba uSpitch bamdubulile ufile. Manje unakholwa lokho? Angikholwa leyo nto. Kuthiwa nomzimba wakhe awutholakalanga. Wafica igazi ligqitshiwe lapha. Uyabona nje into engaqondakali. Sokuthi bamqashisile lo. Ya ngenzeka kanjalo usuqashisiwe lo mfana. Mhm. Yebo. Akwazi vele afe phela. Kumele loya muntu simbhonye. Akwazi ukufa singakambhonyi. Hayi, mina ngicabanga le nto besikhulume ngayo yabo le ukuthi Ufuna ufana noThemba. Hayi lapho ucabanga ngoyihlehlela yabo. Hayi hlehlela. Ucabanga ngoyihlehlela sengicabange kahle. Yini amantombazane angakuvumi noma uyayihlehlela nje. Hayi lapho lana bengaqala ngisho uyiqala le nto. Hayi. Ungabe uthi ugqatshwa amantombazane ngoba usuhlehla nje. Bengayiqali le nto leyo. Uyisizile mfana. Ave nawe usulithula impihlo ingculazi. Ya into ebhedayo vele leyana ngibonile ukuthi iyabheda leya nto. Hayi iyabheda strong. Eh. Sewatholakala kanje lokhu umuntu akasanamali. Sibhija akasekho. Yabona mshana. Saqhamuka ngisho uthu. Bethe mina. Ya. Akekho umuntu ozokuthinta. Usho kanje malume? Ngikutshela akekho umuntu ozokuthinta. Ah. Hey madoda. Correct. Hamba kahle. Mhm. Shayisani la. Sure baba. Eh ayikho imali. Ngiyanibona. Ya, siyazi. Eh manje ngibheka ukuthi sigasini. Sek. Bazalani manje? Thula wena. Ashuna. Ngizonibamba inkunzi futhi sekuletha la leso sibhamu. Ha, sibambe inkunzi qeda sitshena. Uyadlala lo muntu. Ngikutshelile ukuthi mshana Mdubule ukuthi akekho malume. umuntu ozokuthinta. Eh. Madoda ngizonibamba inkunzi letha la lesibhamu nalabo bhaqa. Lalela we baba. Malume mami phela unesibhamu. Awutholi kancane mshana. Yebo malume. Unesibhamu. Nami nginesibhamu. Eh. And esami sihlohliwe nesakho sihlohliwe. Why after nisibambe inkunzi soba u2? Ngoba nomuntu lo bengisebenzisana naye cwantini. Hayi mina ngiyanqaba nje ayikho lento. Yazi uqinisile we baba. Le nto kulokhu sikhombana sodwa kanje ngebhamu ekubeni singasanawo abantu esosebenza nabo. Hey uqinisile. Yazi no bra wami akekho mfethu bengisebenza naye. Namanje ngisasho Wena ngiyanqaba. thula. Ngobani manje? Hamba uneke ingubo zakho. Hamba uneke. Malume. Hamba hamba hamba. Malume malume thola nje. Hamba wena hamba hamba hamba. Hayi malume. Hamba wena. Sambe bafo Hamba. sipana thina. Nayi le ngane, impela mngani wami. Siwancane sesi. Cabanga seze ngalokho nenkomo yami leyo. Yebo. Esigcineni. Mntana womuntu kodwa ngisakuthanda. Eh. Ngoba uspeech akasekho. Akasekho emhlabeni. Mntana womuntu kodwa. Manje uyajabula ngoba akasekho. Hayi angijabuli. Mhm. Kodwa mntana womuntu mina ngiyakuthanda kodwa. Indlela okuthanda ngayo kodwa. Iyaxaka. Wena lenkumo yami ngabe unomisa uthini? Usho njalo phela ayikho Ngisho inkinga. njalo. Mhm. Ayinkinga. Ngcono mama. Ube right. Yes, Nawe ube right. ngizoba right mama. Mhm. Bye. Wenzenjani sithando wathula nje? Shawa yini? Hey, ngishawa ilutho ukuyicabangela nje. Hey, akukho engingakusho. Hey, inkabi zami. Kahle mfethu. Kuba kahle. Mkhaya. Azo, imkhaya. Hey. Angisakwazi mkhaya. Engikhona, ngikhona, ngikhona, ngikhona. Eh, dlala ukukhathala nje kuphela. Eh. Manje awusho kwenzani kulokhu uza umjida wakho? Hayi base umjida bathe hey, angiphela bamshaya nje. Ishaya lo mfana uspeech. Use right kodwa manje sebuyile. Oh sebuyile. Eh, ngimshiye nentombi lapha bathi uyagoqa. Manje pho uhlalisa nini naye? Hawu nango mshe qhamuka. Oh uyena lo? Ah, uye lo. Qaqa nje la. Azo. Ngiyaphila kodwa bafowethu. Ah saphila. Nansi inkabi yami ngisho ngayo. Inkabi yami ngimtshela yazi kumele ngiyithole la ngane. Le ngane leya? Inkabi yami. Inkabi Oh, yami. Sinentombi inkosi. Ima ima ukhuluma yephi ngane? Ngane le ka kaMjolo ka Speech. Speech. Eh. Oh hayi. Ushele intombi yaSpeech. Cabanga mfethu. Kodwa hayi wenza ubungqwele. Ungathi uyabuya lo muntu uzonzi njani? Hayi ufile lo muntu, ufile. Oh, hayi. Yaphinda buye khululeka ufile lo muntu. Sizwa ngani? Uneshow lokho? Uneshow? 110% sure. Hayi. Eh dola nje yami. Sure. Eh ayikho imali nje yami asaqhamuka ngisho abawu-2 mfethu. Hawe ma Nazi uNkulunkulu iy'mpatha. ngathi uyayiphendula imithandazo Kodwa yami. mana. I think it's yena mshana mina. Anginandaba dola. Yes. Sek. Sak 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 sak. Abantu bala Hey, sikade baveta sak. bakhipha isibhamu nje. Sak. Hayibo ma. Ima phela bafo. Hayi. Umshana wami ungamthatheli lutho. Ungabe uphuca lokugeli kuphela, hayi umshana. Siyixoxa le fusek fusek fusek. Fusek. Le ndoda. Bafo. Njami mfethu. Scientist. Ufile umuntu lo. Hayi kulungile uma usho njalo. Hayi asisho lutho-ke thina. So siye sikhululeke nje kancane. Sikhululeke. Manje kuthiwa umngcwabo wakho unini? Ayi angazi mfana. Simo siyobheka lapha kubo. Nakhona futhi ngibe ngiyela ukudla nje kuphela. Awu siyawadinga amasaladi awo. Seven colors epletini. Manje nisho-ke ke laba abasele benziwa njani-ke bona-ke noma kuvuka uSpijo-ke la uzohlukumeza abantu. Kumele besheshe beshawe-ke lapho. Eh ngoba engekho but lo lo muntu lo onekhanda iqine kakhulu uSpeech. Ngoba esengekho nje abantu abantu sebe weak kakhulu. Manje senjani sibayeke bona noma Ah bashawe labo. sibashaye? Kumele bashawe nje. Nami siqede Hayi. ngampela. Kumele beshawe strong nabo. Shawe. Kuzomele sisho uzobashaya nini la bantu. Ihe. Ngoba mesihlangene necebo nje lithi sobaba sobashaya kanjani. Kuze bashisa siba bagaxa amathani noma siyabalengisa. Kodwa nje mebashawe nje. Eh. Cebo icebo liyozakha. Okay, mina usengishiye yabo. Kulungile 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 lokhozi. Ya vele nayo inamba yakho yokuthinta-ke babo. Noma vele senze i-group yabo leyo nto leyo. Ya mashana me group. Ya sikhulume kahle leyo. Nazo. Hayi sharp. Sure. Eyi madoda mina ngihleli khona khona la. Hayi Relaxile. Hey nami ngigula nje bafowethu. Hey. uyibonela abantu nje. Asambeni. Awu bafo. Sure. Hawu mfethu, hawu mfethu, hawu ngawukwazi ungangiphuca iqatha emlomeni. Hayi kodwa Intwana yami hayi kodwa kodwa. mfethu, hayi nawe mfethu, hayi Hayi ngcono unginezwe obhaqa kuphela. Hayi ngeke mfethu, hawu thatha ubhaqa ngempela mfethu, hayi. Yazi bisazolokhu ngibayesela ukuthi ngithengele abanye obhaqa. Ungcono ifoni, ifoni ngingayitshontsha noma ikuphi ngibuye ngiyinikeze. Hayi kulungile mfethu, thatha Yazi- ubhaqa mfethu. Qhubeke sisebenze. Qhubeka. Hayi bo. Yo, Indaba khona kujahayo yini? uthi masiphethe. Yazi ngala ngezansi phela sesibanjwa inkunzi. Sibanjwa ade kudola ngoba nomshana. Nomshana. Hawu uDola nje nomshana bazwani. Hayibo, Hayibo, ethi hayibo. angazi ngokwenzakaleni angazi, angazi. Kodwa nje kade bekade ibo bazosikhiphela ibo ibo nje hayi bani hayi.